Amen. Haleluya. Amen. Ngiyabingelela emva kwemini sigameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngibingelela abefundisi nabefundisikazi, ngibingelele ogogo, omkhulu, omama, obaba, intombi nensizwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sibonga uNkulunkulu emva kwemini uphinde wasenzelela ithuba sizohlala ebukhoneni bakhe. Haleluya. Amen. Sizokhonza yena. Amen. Amen. Bazalwane akulula ukuma lana. Indawo kababa lapho engikhona. Haleluya. uNkulunkulu vele aqhubisa amabhutha amakhulu. Kodwa uNkulunkulu wenzayo bazalwane akusimina. Haleluya. Entambama bazalwane ilanga lishonile sesiya emakhaya. Kuhle sihambe nezwi again lasentambama. Amen. Izwi la ekhaya linala bazalwane. Ekseni bekushunyayelwa, kusashunyayelwa, nakusasa kuzoshunyayelwa. Wow, bazalwane. Asingathathi lokho for granted esikwenzelwa uNkulunkulu each and every day. Hallelujah. Leli izwi bazalwane alisebenze. Lezwi asilisebenzise silenze. Amen bazalwane. Asingahlali nje kube mnandi ukuhlala enkonzweni. Hallelujah. But asithathi izwi sihambe nezwi ukuze kungabi yize ukuza kwethu endlini kaNkulunkulu. Amen. So intambama bazalwane sizovula incwadi ivangeli ngokuka Mateyu, the Gospel of Matthew chapter 5. Likhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Matthew chapter 5. Ngizocela nje sifunde verse 1, verse 2a and b, and then verse 13 only. Verse 1, verse 2a and b, and then verse 13. Intshumayelo yasentabeni. Verse 1. Wathi ebona iziquku wenyukele entabeni esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi. Verse 13. Nina ningusawoti womhlaba. Yeba uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Nkosi busisa ukufunda kwezwi layo in Jesus name. Amen. Lapho sifunda khona bazalwane, nangu uJesu lithi izwi wathi ebona iziquku wenyukele entabeni. uJesu when he sees abantu, he sees an opportunity ukuthi akhulume indaba zasezulwini. Kunabantu esithi masibabona bebaningi sifuna ukukhuluma kubo izindaba. Hallelujah. But lapha sithola uJesu ebuka ebona isiquku. Wayesethi uJesu, this is an opportunity, anginyukele entabeni. Yini enyukele entabeni? Akuna mic ngalesi sikhathi. Now mayenyukele entabeni ivoice yakhe izosabalala esefundisa. Angazi noma kezwakala bazalwane. Uyenyuka uJesu ebona iquku, lithi izwi esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye, meaning the 12. uJesu bazalwane abafundi bakhe bebengesiwu 12 only. Amen. uJesu abafundi bekunale 12 eseduze kukaJesu. Bese kuba nabanye abafundi outside laba bafundi abahamba noJesu like full time kule 3 years. That is why bazalwane uJuda esefile mawufunda izenzo chapter 1 chapter 2 kukhethwa omunye umfundi phakathi kwabafundi ebekade vele belandela uJesu uma Matthias kuthiwa ngesizulu uMatthias. Yezwakala bazalwane
So akakhethwa nomunye umfundi to replace uJuda kubantu bebengamlandeli uJesu. That is why akusibona bodwa abafundi bakaJesu noma the 12 eyashumayela ivangeli. Bakhona babeloku nabo belandele emva kukaJesu. Abesilisa nabesifazane. Noma bengavele abesifazane beshumayela kodwa nabesifazane bebekade bekhona. Njengoba ngimila babekhona babehamba noJesu. Hallelujah bazalwane. Now uJesu lithi izwi esehlezi phansi abafundi beza kuye basondela. Bazalwane abafundi they are there to listen from the teaching kaJesu. They are there to assist uJesu. Now mayekhuphuka bayasondela ukuzwa ukuthi uzothini ngomlomo wakhe. Now esehlezi bayasondela abafundi ebesenzana uJesu wayesevula umlomo wakhe wenzani? Wow. Bangaka abantu esibaphilisayo sebeseduze kwethu. Ukhulumana abantu sebephambi kwakho mntwana kaNkulunkulu. Sithini kubantu ngabe siyabaphilisa noma siyababulala na? Careful abantu mabesondela kuwe. Ungavela udedele umlomo ukhulume nanoma ngabe yini. Yiba ngumzalwane who first things before you speak. Awungajajuliswa ukubona abantu bebaningi bese uyavulela. Bazalwane kunabantu abathanda isiqholo nje. Mayibona abantu nje Angisasifani bazalwane. But now thina singabantwana bakaNkulunkulu. We should be careful of what we say nemilomo yethu sesiphakathi kwabantu. Now, lapha sifunda khona verse 13 uthi nina bafundi nabala. Nina ningusawoti womhlaba. uJesu ukuze ukusho lokhu they were not aware ukuthi yey kunomsebenzi omkhulu ozayo esemukile ebuyele ezulwini uJesu. Ngiyababuka ebatshela nina ningusawoti. But now lelo verse lihamba lizo liyophuma encwadini yezenzo uJesu esemukile. Yini kunomsebenzi kufanele abafundi bawenze. Kufanele kushunyayelwe ivangeli bazalwane elashunyayelwa laze lafika nakithi. Yini uthe uJesu nina ningusawoti womhlaba. Now bazalwane usawoti usebenza umsebenzi omningi. Futhi alikho ikhaya ingena usawoti. I've learned like Kaya from cooking outside ukuthi inyama nje bomvu iphekwa ngosawoti lo okrof. Sisho njalo thini lo jini sithi okrof salt angithi. Angazi ngesizulu kuthiwa sawoti nje umali. Oh yeah. Bazalwane imnandi leyo nyama leyo. Ungayihaleli lethuni. Udle le epheke ngalo sawoti umali. Now, mawufaka ukudla usawoti usuke ukuyolisa ukuthi kube njani? Kube mnandi kudleke. Usawoti futhi preserves. Kunenyama ebizwa sithi umqwe. Imnandi lo inyama leyo. But ukuze beyifinyelele lapho kumnandini kufanele iqala ipreserve ngosawoti ibe siyamenyiswa. Lo sawoti wenzela ukuthi kungahlali izimpukane kuyo. Ayihlali impukane usawotini lapho kunosawoti khona. Now iyabekwa lenyama ungazi ukuthi ibolile. Mina ngangithi inyama ebolile but ayingazi ukuthi ilengiselweni sakhulu. Kanti hey ngihlangayizo ukuthi inyama emnandi epreservewa usawoti. Now entambama ngizothanda ukukhuluma sikhulume ngokunye futhi okwenziwa usawoti. Those two kujwayelekile futhi we know it. Bazalwane lenyama yokosiwa angithi kuzibe mnandi usawoti. Now seyifakwe usawoti yabrayiwa ngayidla
ngayidla. Imnandi angithi. Kwenzakala emva kwaloko bazalwane. Khona uthi ufuna amanzi uyoma. Imnandi but at the same time yenzani iyomisa ikwenza bese ukuthi uwomela amanzi. Yini inosawoti. Now uJesu uthi nina ningusawoti umhlaba. Okusho ukuthi bazalwane kubantu asidleke bome. Bangomeli thina bomele lento esidlile. Angibe usawoti phambi kwabo badle lo sawoti bome meaning bafuni enko. Nina ningusawoti. Imani phakathi kwabo nikhulume lento abantu bese bafikelwa ngokoma bayomele into kaNkulunkulu bafuna usamo. Encwadini yezenzo bekufundwa ekseni mawuqhubeka nayo phansi sebashumayele uPaul noBarnaba kuvela labe bebekade beshunyayezwa beya kubo bethi uyani futhi nizositshela ngalento enisitshela ngayo hayibo yini le. Bezwe amazwi angavamile. Bezwe izwi laNkulunkulu elithinte inhliziyo bazalwane and then they came back bathi kubo siyamcela phindani nibuye boma. Yes. Aboma abantu bazalwane. That is why ngithe qale be careful of what you say ngomlomo wakho. Bomile already mfundisi abantu. But now abafike kithi bazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu sithi sibatshela ngoJesu bafune usamo. Sibe usawoti bazalwane ozoba effective. Masawudumele lithi maliqhubeka uma usudumela usawoti uyohlaziwa ngani? Kodwa into ongayenza ngosawoti odumela ayikho bazalwane. Wenziwani uyathathwa? Bazalwane kunama spices bomama esizithengayo. Kuno Robertsons. And then kuno Mr Spice. Angithi siyamazi Mr Spice njani? Bomama nathula nje. Kuno Robertsons, kuno Mr Spice. Mr Spice une barbecue, no Robertsons une barbecue. But now when you cook it tastes like fun. Robertsons you go uyisele kabetheni. Mr Spice uzothi kodwa ibarbecue uqale kanjani kusuke ibarbecue. And now when you compare them so wabambile ama colors again awafani. Asingabi Mr Spice bazalwane. Asibe original. Kumnandi ukuthenga uRobertsons because ngingahlala nalo lebhokisi elikhulu for 3 to 5 months. Now Mr Spice inyanga kayiqedi. Bazalwane asibe ngabazalwane abazoyolisa. Now le phone call yeSpice ayizuletha the test. Ngizothi sengidlile ngithi ya le spice lesi engisithengile ayikhona asizwe. But now mangizodla ubarbecue walapha ka Robertsons kuzoba nobumnandi obuzongisusa kungise empompini. Hey yaba mnandi lenyama. Kahle kahle akusinyama emnandi uRobertsons. Bazalwane let us be careful ukuthi siwuhlobo luni lwabazalwane. Yiba umzalwane who will cause a thirst to the next person. Yes. Ukukhuluma kwakho bazalwane kuyoliswe ngosawoti. Yes. Amazwi esiwakhiphayo amongst each other bazalwane. Our cause ukoma but our cause hate. Let's have sparkling water sibi kanjani? Esilon sparkling water esi mineral esi plain. Sibi. Ujusibuza ngazi ukhafule sibi.
Asingabi njalo bazalwane. Siyadura. Kodwa sibi. Phinda ufunde emaMuvi verse 13 siqhubeke. Nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu. Akasasizi lutho kuphela ukuthi enziweni alahlwe kuphi ngaphandle. Hayi nasemgqonyeni alahlelwe ngaphandle anyathelwe ngabantu. Babone nakuthi lo sawoti ulahliwe vele. Sifuna ukuba njalo bazalwane. Vula maMulevi chapter 2. Leviticus chapter 2 verse 13. Indaba kaSawoti ayiqali kuMatthew chapter 2 or kuNew Testament. But it goes back to the Old Testament eminikelweni eyayikade yenziwa isizwe sikaNkulunkulu. Now in one noma kweminye iminikelo uNkulunkulu commands ukuthi kule minikelo eshiswayo yempuphu akufakwe usawoti. Hallelujah. Now ufundisa incwadi kaLevi incwadi yabapriest. Incwadi yeyisebenzi bazalwane. Meaning umpriest ngaleso sikhathi umlevi ngaleso sikhathi fanele yazi yonke incwadi yomthetho kaLeviticus. Kusho ukuthi ngimi la njengomlevi fanele ngiyazi from chapter 1 until la igcina khona. Because ngikubi ngisengenza umsebenzi kaNkulunkulu. So kumele ngiwenze ngalendlela uNkulunkulu athi makwenziwe ngakhona. Nginga-edi ngingakhiphi kodwa ngenze lokho kushiwo uNkulunkulu. Bazalwane, when we add or subtract sesiphambana noNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna senze lokhu yena okushiwo nguye ezweni lakhe. Funda mama Levi chapter 2 verse 13. Yonke iminikelo yakho yempuphu iyoliswe ngosawoti. Ungavumeli ukuba usawoti wesivumelwano sikaNkulunkulu wakho asilale emnikelweni wakho wempuphu. Oh bazalwane, make sure ukuthi akusilali sawoti emnikelweni wakho. Ukusilala konje yini ngesiwe? Make sure ukuthi awungashoti usawoti. So uNkulunkulu now lokunikela kufakwe usawoti, it's a covenant between uNkulunkulu nabantu bakhe. Akube nosawoti emnikelweni wempuphu, awungashiwa usawoti ezikwenziwa nompriest knows makwenziwa lo mnikelo ukuthi kufanele bese kuyoliswa ngosawoti lo mnikelo. Akungabe umnikelo nje kube ngathi into ordinary. uNkulunkulu bazalwane into ezi-ordinary. No, akuthi sekulethwe impuphu bese kuyoliswa ngosawoti. So lo sawoti uNkulunkulu mayethi nina ningusawoti bazalwane kusuka ku-Old Testament as a covenant kaNkulunkulu nabantu bakwa-Israyeli. So njengoba singusawoti nathi siyisivumelwano noNkulunkulu. So that is why ethi nina ningusawoti. So njengoba ethi nina ningusawoti womhlaba ubakhumbuza incwadi kaLevi. Bayayazi incwadi yomthetho abafundi. They know ukuthi usawoti emnikelweni it is a covenant. So nani bafundi nina sinesivumelwano mina nani. Bazalwane, we have a covenant noNkulunkulu. Awungabi ikholwa elingazazi ukuthi I have a covenant noma isivumelwano noNkulunkulu. Last I spoke bazalwane, ohlezila omamukela uJesu selotsholiwe ufake engagement ring. That's a covenant. Ngihleli la nje ngilinda ukubuya kwakhe. Ngilinde ngani? Ngilinde umkhwenyana ongilobolile. Ofake engagement bazalwane ulobole waqeda. Now ngilindela ukuthi kugcwaliseke lesi sivumelwano esenziwe. Don't be an ordinary Christian. Ngiyengithi ungabi umzalwane noma umntwana kaNkulunkulu one identity crisis. Hey, masithola inozusikhazela.
Identity crisis. Hayi okokuqala nje. Ungumntwana kaNkulunkulu. That identifies me bazalwane. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. That is why bazalwane lithi iBhayibheli masizisho. Akube yilowo nalowo azisho ukuthi mina ngingubani. Mawumi phambi kwabantu sifuna ukwazi yani. Who are you? Ungavele ungene indabeni mina ngumntwana kaNkulunkulu kulungile. Who are you? Zikhaze ngimamkele uJesu. Bazalwane ubufakazi benza ukuthi ubambeke ngelinye ilanga. Ngizokala bazalwane. Muhle umzalwane ofakazayo. Ngoba ngelinye ilanga niyongithola ngime epalini. Angazi ukuthi sekwenza. Then ungazi you know sis ethi hey wena emakalini wathi usindisiwe umeleni la. Ununu ukhuza umuntu ozivikile ukuthi uyini. Because njengoba umi lapha kusho ukuthi kumi mina. Bazalwane masenza into wrong awuyenzi wedwa. Usifaka sonke lapha epalini lakho. Njengoba umile lokudweba nje sonke siyimile manje sesadlula. So I have the right to come and confront you. Ufunane passage ufunani la umeleni. But abazalwane mabangazisho it's so difficult mfundisi. Ngoba uzokuthenga ngesaladi. Angifuni ukuthi amasaladi wamaningi kakhulu. Wangizwa ngithini? Mina wangizwa ngithini? And wake wathi masizisho bazalwane. Nina ningusawoti umhlaba. Njengoba umile lapha epalini udumaza ukuthi usawoti. Uluza iflavor usawoti. And njengoba uluza iflavor ngizowenzani? Usebenzi masiku. Yazi mama mayipheka uyatesta yonke into. Awusawoti wenze njani? Akakhuluma futhi mama waphilisa ikhishe lakhe. Qubula usawoti afake emgqonyeni. Baba ubuye nosawoti. Hawu ngathi bengithenga usawoti, usawoti lo udumele. So bazalwane asibeni careful. uJesu says thina siwusawoti womhlaba. Let there be flavor that causes thirst kubantu abazobuya back bafuna ukuzwa izwi kaNkulunkulu. Let us pray as a church ukuthi sebefikile abalizwe izwi basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Abantu bafuna uNkulunkulu bazalwane kodwa bamthola hayi ngoba uNkulunkulu abantu bangamfuni. The problem is abalitholi iqiniso. Kugamwa ngabantu bakaNkulunkulu. Bamfuna genuine uNkulunkulu. Ngibone is it YouTube? Nazo lezi zinto. Futhi Africa. Mhlambe nibonile kuthandazelwa kuthiwa uNkulunkulu akasende i-message, i-credit efonini ka this person othandazelayo. Ngazi noma niyibonile. Ndazi umfundisi athandaza yazi ikhala iblink ifoni. Athi mayethu umnikazi ayagxuma ephezulu, igxuma ibandla lephezulu. Kwenziwani lapho? Bazalwane asibeni careful. Usathana uyazi ukuthi sifuna lezi zinto eziphathekayo nezibambekayo. Na uvusa befundisi to do ama-miracles angaveli kuNkulunkulu. These are miracles but awaveli kuNkulunkulu. Yazi like yangeni message yablink ifoni. And I was like, what is happening kule bantu? And ukugcwele. Kodwa uthimfwe. Nomfundisi ujulu kube kumanzi ke akablink le phone. Ithe ingablinka la gcuma ibandla lonke bazalwane. Then uyazibuza bonke laba bantu abangaka bayapi. Akuna sawoti, umile usawoti una flavor.
Udumele bazalwane unika abantu ukudla okudumele and abantu bayakudla kudumele kuduma kunjalo. Uzokuduma kubi bazalwane. Ngikwazi ngoba ekhaya kudliwa bona. And ukwenza ugcina ungakwazi ukupheka ukudla okuduma. Kudliwa bona ngithi kokumntana. Uno BP na yonke lento ongasibali. Avele bakikisa wona lo sawoti oyolisayo. uNkulunkulu usawoti wayewubeke ukuthi siwudle ukuze ukudla kube mnandi. Kepha namhlanje usawoti uyasigulisa. Kuthiwa abodokotela bathi uyagulisa usawoti. Asisawudla usawoti. Makusidla wona hayi balika gijima sathi landukuthi usawoti. Hayi uNkulunkulu engiyaziya ngiyizwa. Makuvuka iBP gijima mama iano gijima. Amapilisi angakho gijima. Yilo sawoti oyolisa ukudla kube mnandi. But now usawoti sokuyiwo futhi lo osigulisayo. Lo sawoti bazalwane uJesu ebithi. Akangadumali. Imagine unoJesu but adumali ekuwe. Lithi izwi ningamcimi umoya. Okusho ukuthi bazalwane angifide umoya kaNkulunkulu ngezwi, angifide umoya kaNkulunkulu ngomkhuleko, angifide umoya kaNkulunkulu ngokuhlanganyela ukuze angabi duma. Ngizosindisa impela ngibe umntwana kaNkulunkulu kodwa konke okwami kuduma. Sithi kwakhala nyonini kulomzalwane. Inahlala kule level. Bazalwane akunamntwana ozalwa soloku samphatha. Phela uthi uyazi lokhu simbuke kanje. Hayi, something is wrong. Nawe mama uzokhona 2 years lokuthi hayibo akenza khule. Akadlule kulesigaba angene kwesinye. Sibona ukuthi hayi umntwana uyakhula. Yazi umntwana mayefika emhlabeni bazalwane ufika evala amehlo. Ngaze ngamvula mina inqobe ngathi mara uthakhona la mehlo. I'm worried because kunezimpawu ekufanele zenzeke ekukhuleni komntwana. Nawe akawavuli 6 weeks akenginokhona orawekho orakhona senyawavula oakhona. But isikhathi sokuthi avuleka sikafiki. So ngaba benamanje ngisambhekile kuloko ngithi akwakavuleka amehlo khona into errong. So nathi bazalwane asikhuleni kumazini uNkulunkulu. Asikhuleni sibe usawoti ozoba neflavor. Encwadini kaJohn chapter 4 vula mama kunonkosikazi lapho uhlangana noJesu. Asiyena sifunde John chapter 4. yes. uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamaria. Kwathi kuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu wenza abafundi ebabhabhathiza abaningi kunoJohane. Jumpa mama ufunda verse 4. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Khona wafika emzini waseSamaria ogama layo yiSikhari eduze nesiqinti uJakobe asinika uJoseph indodana yakhe. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Wakungaba yihora lesithupha. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. uJesu wathi kuye, ngiphuzise. Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamaria wathi kuye, yini ukuba wena ungumJuda ucela ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamaria na? Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamaria. Amen. Ngicela ume lapha. Lana lithi uverse 4 kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. If you don't know the history yokuthi why kwakuswelekile keloku kuwe uthi kwakuswelekile, it was very important ukuthi adabule iSamaria, but why? Now amaSamaria ayisizwe noma angu-Israel oxube nabezizwe.
Angazi noma kezwakala abazalwane. Mhla isizwe sikaNkulunkulu sithunjwa, uIsrael ongama-tribes awu-10 esethunjiwe, wathathwa wabekwa eSamaria, esebekiwe wathathwa abezizwe balethwa bahlala eSamaria. So njengoba behlezi eSamaria kuyashadwana bese kuzalwa lesi sizwe esibizwa ngama-Samaritans. Ama-Israel noma abaJuda laba abangapha ku-Southern Kingdom abadlelani nabalaba abaphezulu ku-Northern Kingdom ngoba sebangcolile baxubile. One of the things uNkulunkulu ayeshilo bangahlangani nezinye izizwe. Ebeyifuna nje uNkulunkulu ithi umJuda nje umJuda, pure Jew. Now laba sebaxubile bangama-Samaritans. Now ekuxubeni kwabo behlala lapha eSamaria, abaJuda abapure abangeni eSamaria. Amen. Now uJesu usuka lapha kwaJuda uya eGalile. Now ukuya kwakhe eGalile kufanele adabule la kwaJuda, iSamaria, uze la eGalile uJesu. Now ama-Jews are pure asuka la ayogeka iSamaria aya kuphi eGalile. Now wakuswelekile ukuthi ukudabula uJesu qala azosusa leya mentality ngoba iJuda yini bazalwane makuthiwe inje bangcolile ngoba njengoba bengcolile umJuda opure mayaphuma lapha kufanele ayozihlambulula. Manje it's a process ukuze ngigcinanga ngenza leya process yokuyihlambulula, kuhlatshwa kuya kumpriest, kugezwa, kukhunyulwa, kugqokwa, ngoba vele singangeni kwamngena. Bangcolile baxubile. So now uJesu ufika uhlala lapha ngasemthonjeni kaJakobe, lithi ubekhathele ngenxa yokuhamba. Jesus was human. Khathele bazalwane, walking, bekungana taxi, bekungana Uber, bekungana moto, they were walking nabafundi. Now bayasuka abafundi, uJesu uhlala phansi uyaphumula with good reason. Esahleli uyaqhamuka owesifazane naye uzele ini uzozikhelela amanzi. Naye uza before isikhathi sokuphuma kwamanzi ngenxa ye-reputation yakhe. Ngoba i-reputation bazalwane sometimes izokubangela inkinga mawungaziphethanga kahle. Because i-reputation yakhe yenza ukuthi abe u-talk of the town. uJesu nje uzumkhomba ukuthi wena short divorce bazi baba u5 na ithuwesikele akuyo manje ke kusho ukuthi ukipitile naye ngokuthi akusiye yakho yini sekufika usawoti uJesu usawoti bazalwane usawoti exposes nokubona bazalwane. Inyama bengathi iqala iba nephunga siwasha ngelona ngithi sifake ivinika bese ufaka nosawoti to rinse off ubona. Now akafika ke manje uJesu to expose this young woman. Sikuyehlala uJesu womile bazalwane uthi ngiphuzise. Qala iconversation uJesu. Yo wayithatha indaba wathi ye maSamaria namaJuda. Meaning bayabonana ukuthi lo mSamaria lo mJuda. Bayabonana bazalwane. Hayi ngoba uyamsukela indlela possibly ayegqoke ngayo uJesu, even the skin tone sabo. Sizosho ukuthi yeah. Hey. Yini kuba wena ungumJuda ucela ukuphuziswa yimi ngingowesifazane waseSamaria na? Why are you asking me? Phela nina nithi thina singcolile, uwafunela ngimi amanzi. Masuthi ngakuthola bozobele lapha. So wacela kimi vele mina ngingcolile.
But uJesu bekufanele akhulume nalo wesifazane. Ngiyithanda iconversation mase iqhubeka. Funda mama. uJesu waphendula wathi kuye, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, nga ucele kuye, yena nga ekunikile amanzi aphilayo. Wathi kuye, Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile, uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ubani othi kuwe ngiphuzise. Hey, yazi uJesu ukube bowazi. Kahle hey, I'm somebody important. Hey, Maru Jesu, uyamhoxa and ngiyaphi uyalazi izinga lakho uJesu. Ukube wazi ukuthi ubani lokhuluma naye. I'm not just an ordinary person. But ngoba wazi, ngabe kahle ucela kuye, ucela kimi mina Jesu ngokunikeza amanzi. La uzonikwa yimi wona ngeke uphinde wome. Isono already sibomisile lo mama. Now usekhuluma noJesu, oJesu ozovusa i-thirst. Amen. For more of what he is saying. Sure. Bazalwane uJesu mayifika kumuntu uvusa le yanto. Yazi le yanto yakho uyiwade uthi hayi yami le ekho uzoyazi. Nokuthi ubuwazi ukuthi ukhuluma nobani, wabe ucela kuye amanzi. Lawo uzowaphiwa yini, nawuwaphuzile angeke uphinde wome. Nawuthi lo mkhosikazi umSamariya uthi hayibo, ngoba uphethanga nento yokukha kanhle lawo wakha amanzi wathathaphi. Naye ubona isolution ezoba quick for her because ngenxa ye reputation it's better vele ngingezi kwakusa na. Because her reputation is bad. Kungakuhle vele ngiwathole ngingasaphuzi kuye ukuvela into ezobalula for her. Hallelujah bazalwane. But now it was not the case. Hallelujah bazalwane. Nina ningusawothu umhlaba. uJesu uqala iconversation eyenza ukuthi lo wesifazana omesa more. Because uphethe usawothu uJesu. Whatever that he is saying causes this woman to thirst for more. What effect esiba nayo thina kubantu sesikhuluma ngabo? Kungenzeka there's no effect ngoba vela sibatsheli ngoJesu. Asikhulumi lutho ngomusa esufumene. Hawu mama uhleli solo kuhamba udlamini unalutho awenzi lutho nje ngempela. Opportunity mihlezi ngoba uJesu. Ngoba ngeke usikhalele phela udlamini ngekukanini. Noma engasekho emhlabeni ngeke uhlale khona bazongena besithele. But now uma usumamukela uJesu yiba isimanga somama ongumfelokazi ohlala enkosini ungagani. Mabebuza opportunity yokuthi sibatshele ngevangeli. Asibe zintombi ezihleze eqinisweni ezingashili bazalwane ezingenzi lutho. Oluphambana nentando kaNkulunkulu. Sisi. Angixakwe idate eclinic sisibongile. Anginayo ikhadi lase clinic. Angina stress. Yazi stress kanjani clinic bazalwane? Angazi noma ngena babona ukuthi sabamba clinic. Idlulile idate yayo kusasa. Angixakene nakhona khadi. Uwesi manje mama uMncube bayathungatha ugovernment ukhipha amanesi ngamaveni yofuna abapreventayo mama bangafika ngeclinic uthi phuthumani balande lokushini
ngathuka nami ngiyabona khona laba abahambisela umshanguzo abaqala ikliniki bangalanda umshanguzo. Sengizwe nokuthi nalaba abaprivatayo bayagijinyiswa eveni. UZandile Mfuleni uzozaletha unumber 7 gijimani. Bazalwane abantu baya esikoleni nje bazogijimisa uZandile. Ngithumatheni. Bazalwane ngiyohlala kwaNursing angazi 4-5 years. Bese ugovernment unginika imoto ukuthi ngigijimisa lo miss date prevention. Usawota wukho bazalwane kubantu. Awukho bazalwane usawoti. So kufanele kube khona abagijinyiswayo because they have missed date prevention. Nabathi babuka ikhadi yo. Unumber 9 lwana gijimani Mfuneni. Unzima umhlaba esiphila kuwo bazalwane. Ugijinyiswa nabantwana besikole kabhala nge-exam umgijimisele principal nemoto kabaya. Ugovernment uqalekile ugijimisa abantu nje kuyagijima bazalwane. Bayagijima. Imoto ziyaphambana ipetrol kuyagijimisa abantu. Bazalwane. Likhona ibandla usawoti womhlaba. Bazalwane asikhulekeleni izwi lethu. Usho njalo uNkulunkulu ukuze sihlale ngokuthula. Fanele sikhulekele izwi lethu. Imagine bazalwane ngithumela uNqobile esikoleni 5 years uzogijimisana nabantu. Yebo uyasebenza uyahola but bazalwane was the purpose to chase people around ngoba bamisa ama dates. Abesikolo bazalwane. Ugijinyiswa yena for i-future yakhe. Uyabhala namhlanje kodwa usebafanele. Mfuneni uZandile. Uprincipal naye akana choice. Mele account mele kusayine la. Sekunzima bazalwane ipaperwork. Usebenza ipaperwork ka-government, kwa-health, kwa-education kuyagijinyiswa. Akhipha imoto yakho uprincipal ayekhapha uZandile makafika umama athi ngamgcina. Principal adingele inhloko. Ngicela ningipheni i-uniform yakhe afake emotweni. Masithola lapha ebafanele lazoqhamuka khona. Angazi uqhamuka. Uqhamuka phansi kombhede uqhamuka lazoqhamuka khona. uZandile uyabhala. Uyabhala hayi wena. Ngizozala. Uyabhala, uyabhala. Ngathi ushimba. Principal usemthuthela nje ukuthi ayosayina. Meaning akho umuntu onendaba nefuture yalo muntu. Uwesi yena. No government uthi nje mina ngifuna isignature ukuthi umuntu I don't care. Ama-matrics every year kuthiwa makuphela unyaka abaqala beqeda kulonyaka 12 years ago bebawu-200,000 ababhalile noma abaregister ngoJanuary 4 umatric bazothi mhlawumbe bawu-150,000. Ngiyangizwa ngithi bazalwane. Ababhalile abaregister for kumatric angeke ngithi bathi bawu-140,000. Ngiyayiva ngithi yadecrease lena. Fika ama-exams kubhalwe bese kuthiwa ababhalile bawu-100,000. Ngiyapha ukuthi kuno-100,000 that is missing. I know abanye bayashona and all that but ingosana ezobhala nayo iphasi. Yini bazalwane ushoda usawoti. Abantu bomela utshwala, abantu bomela amadoda, abantu bomela abafazi. Kunebandla ekufanele libe ne-impact abantu bomela uNkulunkulu ngenkambo yethu bazalwane. Ngoba ngeke sishumayele sodwa kodwa inkambo. Ayenza abantu bome. Uphila kanjani ma? Hey mara lo mfana muhle manje. Muhle lo mfana. Akafani nabanye abafana, ekhona abafana manje. Mara kodwa lona manje, lo mfana manje noma ehamba nje. Hey ngathi abantwana bami bangaba njengalo mfana.
Bazalwane kekho umzali ongamfuni umntwana omuhle. Mangithi omuhle nje umntwana omuhle bazalwane. Olalelayo, ofundayo, owenza konke atshelwa kona. Hayi kunjalo. Kuyiba ingcosana manje bazalwane. Umuntu omusho la ungabheke emuva. Nosawoto sowutholile hamba nawo and affect others. With your life. Fika uyolise, fika upreserve, fika bomele lento. Oyiyo bome. I so wish to be like you. Yes. That's what I don't wish to be like me. Kubo Jesu, wegcina impilo yomuntu omusha. Asibafakazeleni bafowethu. Awungagcini nje bathi ngiphethe kahle. Then what? Uthi umuntu lithi uthanda ukuba bonke abantu basindiswe. Hayi abathile, bonke abantu basindiswe. So we have a duty bazalwane. Uthi Jesu hambani nenze izizwe abafundi. Akusiyo abafundisi bodwa leyo nto leyo. That message bazalwane, that commission. Eyethu sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Hambani nenze izizwe abafundi. Inkambo yami bazalwane, ukwenza kwami konke. Ababona uNkulunkulu in everything. Wena uphethe iBhayibheli, uyabuya fethu. There's no difference. Now lokukile, ubuke lo mama wangapho ongakholwa, ubuke nawo ukholwa into yodwa iyafana.